Manje ngibona naye ningangijaji niyasazi simo. Manje ngibona naye ningangijaji futhi naye ningamjaji ningathi ningalokhu nim-WhatsApp ukuthi yana hehe nim-inboxa don't go back she's using you. Hey please ngenze njani manje? So ngicela ningalingi nje. Malingi. Futhi ngiyanibona nina lokhu nam-inboxa. Nithi kuye he deserves better. Futhi nina ninobuphica nina. You deserve better. Hey, that woman she has embarrassed you. Ngiyawabona ama-inbox wenu ngiyawafunda ngithi lapho ma-top fan wami ngiwafunda bese niza ngapha nithi cute gogo cute couple hehe you deserve better leave Monte hehe bese niyangale hey nibhekile nama-inbox wenu ngiyawafunda nawo la agcwele ngini Facebook ya Monte so ngiyawafunda ngiyawabheka yo Ishiyabona-ke uMonde sekazazi ukuthi ngine-Facebook yakhe. Mina one thing I hate about me, I don't have a secret about myself. I have a secret about other people's lives. Anyone can tell me anything. Mia mfihlo tu. Kanti ngami ay ngibhayizini sekazotshintsha ilokho ntontoni ngisakhona manje hayi mara ngoba sesisobuyelana ngisho ngizokhona phela mase sibuyelene what's mine is mine is his what's his is mine. uMonde is not my forever uzoba yi-forever yami manje ngoba angina-choice nginalidibhunu tsasamente and akekho ozoyithatha so yena kumele ayithathe ngoba uzwenza njani uyangazi musu before. Monde is watching this live. Baba lana asibuyelani hayi buye ekhaya man buye ekhaya shem akusizi buye ekhaya akusizi man ubonile impilo injani buye ekhaya baba buya ekhaya ubonile impilo iyabheda ubonile we tried buye ekhaya nalo naye uzo-understand kanti bekathwenzani naye angena emzini abantu buye ekhaya nami ngiyalahla lo nginayo buye ekhaya babakhe hayi sekho phela buye ekhaya sengimele manje ngiqalele phansi ngithola umuntu ozoyenza man buye ekhaya ngiyacela bandla ayisekho phela le ayisekho usu-experience-ile manje impilo ngaphandle kwami buya babakhe sakho umuzi wethu sikhule siyingane buye ekhaya babakhe buye ekhaya ngiyancenga ngisizeni South Africa ke nimthegeni abuye ekhaya abantu buye ekhaya hle mayichukununu mayibunkalala mayidonki mayithambo lami le-Kentucky buya ntshebelele yami buya hawu kodwa ntshebe kamamakhe akobuye badla buya hle buya hle Monde buya hle baby buya ngibonile ngathi sowugabhile nesilisa sekho buya abantu akobuye hle Monde ake nimthegeni ake nimbizeni bantu benkosi
abuye ekhaya. Ngiyaqela Jehova, ayi simakade. Ayi buye ekhaya, hlakekho okwaziyo njengami, mina ngiyakwazi. Uyazi nawe ngeke bakwazi abanye futhi nje wena waziwa yimi. Buya hle. Buya hle Monde. Ayi Monde buye ekhaya. Yazi kungcono usathana omaziyo kunalo ongamazi. Ayi buya thina sibosathane to each other, we will Satan better. Buya hle. Hayi sekwanele thekani indoda yami bakwethu, niyamazi umuntu wami, namazi umuntu. Buya hle. Hayi abekho abantu abangacabani, buya nje beyamhle. Hayi buya. Hayi buya wena uzongibekezelela. Khumbula la sibuya khona sithando sami. Khumbula la besithi siyakhona, sikafiki nokufika sisaya. Buya hle. Cela nithekeni indoda yami bantu benkosi. Buya hle Monde. Hayi akubuye hle baba kaLiyana. Soba yini ngaphandle. Cabanga uLiyana baba Liyana, cabanga ingane zethu. Cabanga uLiyana. Umuntu unesono. Monde buya. Ayi Jehova. Hayi buya hle. Buya hle Monde, buya ekhaya. There's no place like home. Buya Monde sengeke. Wena Shange Mdima. Duma kude wena owancelisa abafazi ngaphesheya. Hayi yona nje. Buya hle bathungu. Hayi akubuye hle. Hayi angazi wabancelisa kanjani abafazi phesheya bakubancelisile. Buya hle Duma kude. Ngizoyibhrasha phi intshebe Jehova simakade. Hey Monde khumbula la sibuya khona. Buya hle cela nithekeni uMonde. Buya. Hayi uzobuya. Angimazi akabuye hle bakwethu. Akabuye sizophusha abantu. Akabuye. Ayisekhenya yo. Yonke into mayibhokonono. Uyakhumbula le ngoma le Casper Nyovest besinewuyicula leya. Angazi. Hayi leya hle. Le akuse Casper Nyovest le ethi abantu banomona ngeke bawuchi thumuzi wami. Uyakhumbula? Ngavuma. Lentombi nayo manje angeke ithande ingane zakho, ngeke bathanda boLiyana. Ngeke. Buya iyakhohlisa. Angeke bathande. Buya ekhaya like you know. Abantu banomona ngeke bawuchi thumuzi wami. Uyakhumbula masiya live? Uyakhumbula ngivuse ebusuku ngabo2 ngithi ngizoya live ngishuthe? Khumbula la sicale khona. Adidwa amantombazana wama-BBL. Buya ekhaya. Hayi come home. Ngikopa likhisi. Cela ngikhulumeleni. Come home. Abantu banomona ngeke bawuchi thumuzi wami. Buya babakhe hle. Buya sokhulumisa uBoy. Buya sokhulisa uBoy. Buya man babakhe. Hawu. Hayi buya cela ngitheke indoda yami. Hayi ngeke. Yangistressa manje.
Bye bye guys. Mhlambe uzobuya, mhlambe uzongi-WhatsApp. Hayi.